Kwenzakalani phakathi kwakho no-Asanda? Hayi nami ngenzi kahle mina ngenzi njalo. Kanjani? Akabuziwe intombi yakhe ukuthi isuke ethini. Nina nenzani no-Asanda noBawuthula? Senzani? Satsho njalo. Hawu. Wona njalo wenza mina isilima kahle kahle. Wenza isilimo. Mina ngikutshela yonke into intombi yami mina usuyantsho njalo. Wena washo lana uthi uyashisa. Ingathathani kancane mfethu. Ayinawo isikole apha usuke la. Baba ingathathani kancane mfethu. Ngeke. Kusamele imtholele umdolo ufika lo. Ngeke phela isikole mfethu. Awumancane mfethu. Hayi baba, munguza ayilweli intombi. Ngiyanibingelela lonke babukeli beBlack Life TV nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So sivakashele ke today nakanjani umfowethu khona lento angayiqondi kahle hle kumuntu wakhe muva nje. So ke uzosichazela kabanzi ukuthi ingabubeka wayini la ekhaya namhlanje. Sawubona kanjani? Yebo sesiyaphela. Ngiyaphila wena? Hayi sikhona sisi. Ngicela ukwazi isibongo negama lendawo la usuka khona. Hayi. Mina igama lami nguSandile Wakhanyile ngisuka endaweni yaseMkhomazi Dudu. Dudu. Okay. So ke nahlangana nguphi unyaka nomuntu wakho and naphathana kanjani nje kusuka iqala uthando lweni kuze kube manje? Ekuhlanganeni kwami nosisi sahlangana ngonyaka ka2020. Okay. Yes, sasila eThekwini siyofuna isikole. So saqala sathandana ngaleso sikhathi sazwana kwakhula into yethu. Eqaleni sasetshena ukuthi into nje ezophela nje. Yes. Sesayikangela so. Kanti hayi boy serious into. Serious so sagcina sesizwana ngaleyo ndlela. Oh okay. And indlela abeyiphethe ngayo phambi kwakho bu happy ngayo? Bengi happy kakhulu because lo enganginayo before wayengenzela ezinye izinto so lo ngaze ngitshela ukuthi hayi nje indaba amantombazane ngiyayeka ngasingahlala nosisi so. Ufuna ubala amantombazane uwayeke mase ushonaphi? Angithi nje ngifuna ukuthi break nje kancane amantombazane. Oh hayi ukuthi uyawayeka. Awu sengithukile. Hayi lutho. Sake mhlambe ngabe uyawazi umndeni wakhe la ezalwa khona unayo indlela yokuxhumana nabo noma into nje yena igcina nina noBawuthula? Hayi ibisakuthina nje sokuthuka besingakayi emndenini. Kusuka ngo2020 yo nine imfihlo. Kade kuba nama ups and down siye kusithatha ibreak sibuyelane so. Oh isehla senyuka. Eish manje ke ubambeni noma uzweni utholeni noma bakuhlebela ukuthini? Hayi khona ekukhulumeni kwami iqiniso ke abantu bahlezi bekhuluma sisi. So into eyenzeka ke la kunomuntu wayengihlebela nje naye eyikhulumela nje wayephuzile shuthi. Okay. Wayesithola isibindi sokuthi angitshene leyo nto. Yes. Wathi umuntu wami kunomuntu ke mina mangiphuma nje emsebenzini kunomuntu ofikayo la endlini. Oh bese nize nahlala ndawonye? Yeah bese sihlala ndawonye impela nje. Okay. So into ke eyenzeka ebesana lokuthi uma efonelwa aphumele ayemnyango. Leyo nto bengayenzi before and nami leyo nto iqalile ukungiswesa cause lento uyenze I think bese ku 2023 iqala into kuyenza. Okay. So bephume eminyango abambe ifoni khona ifoni usayilokha nje useshintshile nje ngisho indlela yokugqoka useshintshile asafana nje yaqala. Bese nizi nabusise ngabantwana noma bengaqonda? Hayi umntwana bengakakhona. Okay. Nakhona inqumo zenu? Inqumo zethu. Oh okay. Sure. Manje ke mase phuma ke nefoni eminyango shuthi phela network ayisekho phela endlini udonsa leminyango. Mase buyela endlini mhlambe bekwazi ukubuza nje ukuthi hawo welokhuze why uphendulela ifoni eminyango and bukhuluma nobani noma uvela uthule nje uvala umlomo ungakhulumi izinto eziningi? Hayi mangimbuza ebinokuthi izinto zabo benabangani bakhe engafuni ukungitshela izona ziphi lezo. Okay. So esenza kanjalo mhlambe noma ke ngingathi i-relationship isaqala bewunawo umqondo ukuthi one day ngiyafisa ukuthi izinto zethu nje zibe zinhle ngokusemthethweni abomakoti wasekhaya noma avele bungazi uzucabanga le nto since uchaza ukuthi nathi relationship isanda kuqala nangayitshela ukuthi uzoba serious mase neze nahlala ndawonye lokho nihlukana lokho nihlangana mhlambe akukazi uze kufike umcabango njalo? Hayo nimcabangi besifile ngoba kuwo nje last year
bengifuna ukumenzela nje ngihambe ngiye ngoba ngamtshela ngimshele surprise. Okay. So ke ekutholeni kwami-ke lokho-ke ngavele ngahlehla nje ngayeka yonke into. Oh, okay. Ethu. Manje mengazuthola ukuthi yes vele lokho ucabangayo kuyiqiniso and abayimisele sidalo ngokuthi bahlukane. Uzobe uyaphuma wena noma uzokwenza ngandlela thizeni ukuthi abahlukane egcine wena. Ekumkhethiseni akulula ukuthi ngimkhethise because isinqumo esakhe. Khona ukuthi ngiqhubeke nato kuyisifiso sami ngoba kumuntu ekade nje sengibona i-future naye sengiyimisele ukuthi nje ngizomshada kube izinto eziserious naye. Okay. Wena uyilo nhlobo yomjida ethi mina umuntu engithandana naye mengathola ukuthi useke walala nomunye umuntu angeke ngiphinde mina noma uyilo othi akulungile singalungisa izinto nanoma kuthiwa usewalala nomunye umuntu kodwa abahlukane ile neshow sibahlukene mase siba right uhlobo lomuntu. Hayi ekulaleni sisi ukuphela kothando. Ukuphela kwalo ne? Hayi ukuphela kothando. Mengizwile nje ukuthi ulalile nomuntu hayi. Okay. Akukho kunye ukuphela nje kwalo uthando. Okay. Ngithi ngivele ngimlanda ubhuti khona uzokwazi ukuthi uyikhulumele naye umbuka nje. Hayi simlanda. Ngiyacela usondelezeleni. Bathi ziyawushaya kwamakhelwane bajabulile kungakuhlangani yebo khona kubuhlungu kunino zamo gembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma luphahlazeke lingakasuki icwile kanjalo ke imali yakho sekuyisikhathi sokuthi kuphele konke lokho sondela eBlack Life Traditional Pharmacy uthole ibhodlela elihamba nesiwasho ikhombo yodumo kuphela amathunzi amnyama kuvuleka inhlahla zakho uma ngenelele Clever ubuye nayo izwa lemali uthole le combo ke kulula kumele ukwenze faka i-order namhlanje ku-062 219 7748 umsebenzi wethu ukukudilivela wena uma ufaka i-order noma ngabe kuphi magumba nomhlaba Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Phinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke umfowethu uvumile ukuthi abe nathi asijoine and nginethemba lokuthi so kwazi ukuthola impendulo esisobe sidinga. So ke asike sibone ukuthi ngabe kuzokwenzakalani noma ke ngathi kuzohamba kanjani especially ke sakhona na kanjani soqala mhla 5 kuzoshaya mhla ka20 mewusikhonto edingayo fona ku-062 219 7748 ka Black Life Pharmacy. Sabona kunjani? Yeah, Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi isibongo sakho negama lendawo la usokhona. Ngisuka ubhuti eDodoma uLwandile igama isibongo waphela. Edududu. Oh, uyamazi vele? Yeah. Umazela kuphi? Angimazi khona ngasekhaya sihlala nje kwi-area yodwa. Oh, umazela ngasekhaya kuphelele lapho. Ubungani mhlambe abukho phakathi kwenu? Hayi biyaba khona nje kodwa hayi njalo. Oh, okay. Ubhalile kuhlelo lithi umfunani umuntu wami akekho right enhlizweni yakhe nasemqondweni wakhe ngesimanga sokuthi aka understand ukuthi ithini into phakathi kwakho nomuntu wakhe. So ngicela umuphe isikhathi sakho umlaleli ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Hayi inkingi. Ngiyabonga. Sho mfethu yaphela. Hayi yaphela yaphuka. Hayi ngiyaphila mfethu. La nginenkinga la mfethu yabo. Kunento engingayiqondi kahle yenzala efonini kamuntu wami. Kunama message engingawatholi kahle wasendela umuntu wami. Ama message Bengicela ukuthi uyamazi uAsanda. Ngiyamazi ngoba ngimazela ngasekhaya. Ngingazana kanjani ngasekhaya? Awu. Ngibuza njani? Angithi uhlala nawe nje. Ya uhlala nami ngikuphile kodwa ama message ngisumisela nawo ku WhatsApp mina ukuthi ngithini nawe. Ayiyathi umuntu wami. Wasibona isithombe sami lapha. Izithombe azikho. Okay, pho indaba ukuthi mina Ngiyazi phela ukuthi wena ngivela nginayo inamba yakho mina. hayi bhodai. Awucheckisise kahle inamba. Ngicheckise kahle kanjani? Awuna uyabona phela ngithi foni umuntu wakho. Ufuna umuntu wami kodwa wena ufunani-ke efonini yomuntu wami ngoba phela wena uyamazi umuntu wami hlezi kutshengisa yena usufunani yena. Okay ke indaba wena ungabuzi. Ngingabuzi yena. Yeah. Ngimbuzile yena wangitshela ukuthi nokwazele roundini. Mina sengibuzisa lezi zinto eniyikhuluma ku WhatsApp ngithini. Hayi ke okwakhe phela nefoni yakhe. Okwakhe kanjani? Kahle uthatha mina kancane mfethu. Lutho kodwa ngithathe nje kancane. Wenza njani? Ufuna ngenze njani? Manje mina lento ke ngizwayo ukuthi mina mangabe ngeke emsenzweni ngiyafala emsenzweni wami uthi ngithini.
Hayi, ukuzwa hayi akukhona mina ngihlangana nokuzwayo. Umuzwa ngabantu, uzwa ngabantu. Indaba ongayiboneli wena. Ngingayiboneli mina. Mase uma-ke ngikufica-ke mase ngiyibonile kuzohamba ngaliphi. Angazi phela okwenzayo kodwa mina ngiyazi ukuthi akukho okwenzakalayo. Yabo nje nalokho ngisawungithatha kancane ngikhuluma nawe kahle ngikhuluma nale ndlela. Wena wabizele yini amakamera? Indaba ungilethe amakamereni. Ngiletha angani mina mangikhuluma naye yena uyaphika. Okay-ke indaba uyamazi umuntu wakho ukuthi usoftware ngani. Indaba ungakhulumi naye umuntu wakho. Okwesingane ngikhuluma naye ngoba phela njengoba ngize la ngifuna ukuyothola iqiniso kuwena. Hayi. Nawe futhi nawe uma usungibhesa le muntu angithini ngoba phela mina i-proof senginayo ikhona efonini. I-proof. Yebo. Yini ibonile efonini? Ayikho into engingayibonanga efonini bengikubize la kuma-tip of benginganayo. Okay-ke wena ukhulumi naye ngani umuntu wakho? Ngikhulumile nawe uthi akakwazi. Hawu. Hayi. Angazi-ke ukuthi mina ngithini. Awazi ukuthi uthini. Angazi. Wena nje yazi Awenzile utho no-Asanda? Hayi. Angenzile ukuthi mina naye. Ngindaba ubuza ukuthi iy'thombe zakho uyibonile efonini ka-Asanda? Hawu. Phela ngiyabuza just in case ngoba ethi Ubufuna ukuziphika? Okay, fine. Njengoba sinikezile inamba yakho, yindaba le namba asinikeze yona kuvele wena. Mekuwukuthi akusiwuwe-ke. phela inamba yami. Yes, okusho ukuthi wena. Okay, yimina. Kwenzakalani phakathi kwakho no-Asanda? Hayi yena mengenzi kahle mina ngenze njani. Kanjani? Hayi. Akabuze intombi yakhe ukuthi isuke ethini. Nina nenzani no-Asanda noba uthu? Senzani? Satsho njalo. Hawu. wona nje njalo wenza mina isilima kahle kahle. Wenza wena isilimo. Mina ngikutshela yonke into ntombi yami mina usuyantsho Wena njalo. washo lani ukuthi uyashisa. Ingathathani kancane mfethu. Ayinawo isikole apha usuke la. Baba ingathathani kancane mfethu. Ngeke. Kusamele imtholele umdolo ofika lo. Ngeke phela sikole mfethu. Awumancane mfethu. Hayi baba, munguza ayilwele intombazana. Ayilwele intombazana mfethu. Mfethu. Pho mayithi uyashisa wena ungena kuphi indaba ufuna ukuzwa? Awu, indaba ngifuna yini indaba ethanda izinto, indaba yena ngenzisa. If ungathi kuthiwa wena uyena ubuzokwenza njani? Ngizenze njani? Awu ilula leyo nto bengizoyishaya lo muntu ngoba shuthi vele ngeke ngibe naye. Ilula kanjani mfethu ngoba phela uyazi lo muntu wami. Umuntu wakho ufuna naye kumina yini yena ngenzisa bro. Manje wena ke usuyake na. Umnandi futhi bro. Umnandi. Yazi mfethu. Ungafika ungibizela amakhamera maqedwe uthi uzongishaya. Hayi baba ungayenzi lo. No, kahle sange uzokushaya and asho ukuthi uzokushaya. No, indlela wena okhuluma ngayo, indlela okhuluma ngayo naye. Yini lo show mina? Ngithi befuna iqiniso. Mina bekumele ngikhiphe. Nali iqiniso seliphumile yini leyo. Okay, fine, but indlela osho ngayo, vele befuna iqiniso but indlela osho ngayo. Finish ngisina ngipressa nje ukuthi ngikhiphe iqiniso. Ngizolikhipha nathi ihleli baba. Usiyazi naye. Kanti wena why entombini yakhe because uthi uyazi ukuthi uhlala naye. Yingobani kanti? Yena kenzi ngani? Wena awunayo intombi? Hayi ukuthi anginayo intombi, nginayo intombi. Iyazi intombi yakho ukuthi wenzani nomuntu wami. Uyazi? Asikho isidingo sokuthi yazi ngoba nawe ubungazi Uthatha mina kancane. Angithathi. Yeke intombi yakho intombi yami. Ngithathe. Wenza njani? Hayi, Wenza njani? yenza njani? Yini bekumele ngiyenze yena ke mengimbona ukuthi izi targets engangineka lento. Intombi yami izi target. Umuntu wami izi targets uyaqhubana nalento yakho. Hayi, mfethu. Uyaqhubana nento yakho. Lihle ukuthi iqiniso mfethu. Iqiniso la ukuthi izi targets umuntu wami. Angizofuna ukwazi iqiniso. Mina ngenze njani? Wena mungachathi. Maye ngakupha yena ku-Asanda athi ngithatheke. Hayi. Nginayo intombi yakho. Ngisamthatha. Okay, shothi uyamdelela-ke uma ungena endlini yakhe engekho yena. Ubuwazi kahle ukuthi umuntu wakhe. Yena akaqondisi ngani. Hayi siswami akamthatha ngisamdingi mina ngi-right ngayo. Awusamfuni? Hayi ngi-right ngayo. Kulokho asekushilo shuthi phela kusena yena yedwa. Because efonini yakhe kunezinto engingayiqondi kahle ezinye futhi because ngibone yena umuntu engimaziyo. Ngase ngikhuluma naye. Okay, shothi baningi abanye. Shuthi baningi into ayenzayo. Kuningi nje akwenzayo. Ngiyacela simfunele no-Asanda. Ngiyacela. Since uthi awusamfuni, uyangivumela ne? Hayi singamzama. Cela ngisifonise. Yebo, Kunjani?
Ngiyaphila ninjani? Ngiyaphila, yazi uyananela. Usendlini encane yini wenza njalo? No. Ngiyadlala. Ukhuluma noStufuza la ngamandla ezulu from Black Life TV. Awukho busy? No, angikho busy. Ka Black Life bayini kwenziwani khona inkampani because ngiyafaka ama-CV endaweni so ikephi lapho? Black Life TV. Hayi ngifona ngokunye nje. Ngicela ukubuza uyamazi uSandile? Oh yebo ngiyamaFandile indoda yami. Oh yes, umuntu wakho uthe uhlala nawe endlini. Yes, umuntu wami. Ubhalile kuhlelo lwethu umfunani umuntu wami akekho right. Kahle kahle phakathi kwakho naye indlela izinto ezenzeka ngakhona akekho sharp. So wazi wakhetha ukuthi okungcono vele abhale afune simfunele umuntu osunaye empilweni yakho omusha. Hawu. So sihleli-ke la siba u3 imina noSandile no mystery person wakho lo ongafuni ukumdalula. Jesus. Unaye umuntu omusha? Anginayo umuntu mina sisi. Awunamuntu? Anginayo umuntu mina. uSandile uyedwa enhlizweni yakho? Ayi uyena yedwa uSandile umuntu wami kuyangithusa mase ebhalela ama-TV engingawazi Black Life TV uyangithusa ukuthi ukwenziswa yini lokho because last time sikhuluma ubengasolisi ukuthi nje mhlambe usengaze ahambe expose kwa Black Life TV nanokuthi nje ngilala naye phela uSandile wena akwazi ukuhamba engihlaza kuma-TV kwenze njani aza ku-TV ngoba phela khona nama-counselling zikhona iy'ndawo ezinye besingakuzona noma wakhe like bakhona abantu ebengingakhuluma mhlampe nabo bengihlalise phansi bengidiscipline kunokuthi azahambe yongihlaza nje internationally. Okay, ngiyamxolisela. Uxolo. Ngicela uxolo, ngiyaxolisa on his behalf. So but singabantu indlela esidila nazo ngama-situation asibulala enhlizweni ayifani. So naye yona indlela ayikhethile le. Ukhona yena umuntu ojwayele ukufika endlini yenu uSandile mayengekho eze kuwena? Ayi ngeke sisakho umuntu ojwayele ukufika mina endlini yami ukuthi uSandile akekho uma ephuma uSandile emsebenzini ngiyasala ngizenzela imisebenzi yasendlini nje kube ukuthi mhlawumbe emakhona la ngifuna ukuya khona ngihambe ngiye khona but akekho nje umuntu ongathiwa mhlawumbe umudla iy'thenge. Okay, uyamthanda uSandile? Kakhulu ngiyamthanda sisi kakhulu. Uma umthandayo ukhuluma nami ngedwa la yena akekho. Ngicela ukwazi ukuthi ukhona yini umuntu oke angene endlini yakho noSandile uSandile bengaphandle. Ngicela ukwazi lokho nje phela. Uqinisekile sisi ukuthi ngempela uwedwa lapho? Yes, ngingedwa. Okay, ngiyacela sisi wami ngiyacela ukuthi ngoba le nto ngifuna ukuthi ihlale phakathi kwethu sobabili. Wena ngicela ukuthi ube nendlela yakho ozoyilungisa ngayo wedwa ungamtsheli uSandile le nto. Ngiyacela. Okay. Ukhona ubandile i-roll on. How? Why umngenise endlini? Why mangofuna omunye umuntu ke ube wena osukayo uye kuyena mekuthi ke ufisa ngazuthi ungaba nomunye umuntu ngaphandle kaSandile? Yini umbiza endlini kaSandile? Ngobani? Angithi phela sisimanje uyabona ukuthi uma ngabe uku-relationship like la khona wazi ukuthi very stable. So vele lo muntu ahlekisana naye lona sisi ungisize ngiyacela ingafiki kuyena ngingafa nokufa. Lo muntu umuntu ahlekisana naye umngani wakhe nje but not that deep abangani so bayazana. Ngiyazi ukuthi yes bayazwana. Okay. Ngiyazi abantu nje mayengena laphana ekhaya bazokwazi ukuthi hayi vele uze kumngani wakhe abanaki izinto eziningi. Abo izandla komunye umuntu ongaziyo ungcono lo waziyo abanye abantu right. Uyazi uSandile usuyazi ke leyo nto le. Ngitshela uyena mina. Uyazi ukuthi ukhona umuntu okangena endlini yena mayengekho. And utholile wazi yonke into. Hawe ma uNkulunkulu ngizoba yini? Atshelangwa yimi uyena otshele mina. Hayi akumele uselapho ngcono ngivele ngithathe izikhwama zami ngihambe. No. Ngicela ukudlulisela ifoni mayifika manje la sikhona. Hawe ma. Ngakazwanga kodwa ngikhuluma nawe ngiyacela ukhulume naye. Nkosi. Ayilungile. Sawubona. Njani baba? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Yini kodwa lo ongenza yona? Ngiyenzeni samba sami?
yini lo ngenzayo Software intombazana nje lo. ngazi yazi uyanxaka wena vele ukunganami pho umuntu wazathi ngizwana naye Uyaphapha loyo. Asikaze nje senze lutho naye uyaphapha. uphapha kanjani Cha, uyaphapha nje. mina ngana awume kulezi zinto esengiyibonile mina wena hlahla uyakuvuma lokho uthi niyazwana naye Ubonile. ayikho into engayibonanga esefonini yakho Uyazela ipassword yami. ngikhuluma phezulu kokuthi nje mina nginayo information egcwele ukuthi niyanayo nenzana Shwe, uNkulunkulu wami. Manje-ke pho Blacklist TV lapho songisa khona kongibuza guys angakubuza waphika wena kodwa Sandile ungaze uyongibukisa ngomhlaba wonke abantu bakithi bazobe nje unamanga wena unamanga nje wena unamanga wena mina mangikhuluma nawe nongibhekisa le ngoba uyazi ukuthi mina ngisoft kuwena angani uyakwazi lokho Lutho Sandile ayikho leyo nto. Ngiyaxoxisana ukuthi mhlawumbe ugcina ukubona lokho. Lalela-ke sis. Ngayo kodwa nje. Lalela-ke. Akukho kutheni. lalela-ke Yebo. yabona nje obulapho ngicela ukuthi mangifika endlini uthathe izinto zakho nje ngikufica ungasekho ngoba mina nakusoya namhlanje ayikho into esihlanganisayo Sandile ngizoyapha ngoba uyazi ukuthi akekho umuntu angazi phela lalela hamba anganombizo ngorol on hamba ke na roll on hamba ke na roll on Sandile lo muntu lona unomuntu wakhe nje mina. unomuntu wakhe pho ufunani kuyena Ucheat. Angeze benze lutho mina naloyo mdolofia. awazi wenze lutho lalela uyazi ukuthi yena usesho yonke into enyenzayo naye sengiyazi nanokuthi bange emsebenzini yena uyafika la endlini Ukuthi isikhathi sokuthi ngemsebenzini usazi kanjani Sandile ngiyakuthanda uyazi nje ukuthi kuyenze ukuthi nihlale ayikho into eyenzakalayo la lalela Sandile ngiyacela. akukho thando la mina nawe into ehlanisile isiphelile sisi ngicela mangifala lapho ungakufici endlini Sandile uzowenza njani ukuyathi akunamuntu osekhaya? angazi ngicela uye ku-roll on wakho ungiyeke mina Kodwa ngifuna wena nje uyazi ngithanda wena akukwazi phela ukuthi akukwazi ukuthi ungangifuni akukwazi ungangifuni isikhathi eside kanjena mfethu isikhathi eside kanjena lalela angikudingi lapha endlini ngicela ukuthi mangifika ngifice nje ungasekho ngoba mengafa lapho khona angezwane kahle ayasazi usuzongkhula ne-TLB ngoba mina ngithi akiyindawo ucela ubuye soxoxa ngiyacela izolunga lento izolunga ayikho into ezolunga la sisi ayikho lalela-ke ngoba phela nje ubukhuluma umphika lo muntu wakho nangukhona la uyakuzwa uba yena le roll on yakho ukhuluma ngayo awusamazi manje awusamazi manje roll on wakho awusazi roll on wena hayi cha mina sisi okwami ngakho kuphelile namhlanje ayikho into engisazoyikhuluma nawe sisi wami ngiyabonga mina kuqale kuphela obema Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho mama. sisi ngicela ungincengela yena bandla Kulungile sokhulumisana. Ngiyabonga kakhulu. alright inkosi yami kodwa vele sihlaza basifisa abahamba yobhala ngawe lapha kuma-TV. Bye bye mama ngiyabonga kakhulu. Izothini into? hayi sisi ayikho mina into engisazoyikhuluma Ucelile ukuthi ucela ubuyele endlini khona nizokwazi ukuthi nikhulumisane kahle. ayikho sisi mina engisazoyikhuluma Mina ngisahlalele iningi la. ayikho into ehlalela lapho bafu ngahamba uhambe umuntu wakho andivele ngiyazwana naye uzubuze ngisho mina ngo-roll on uyishaya isifuba ngalokho wena Hayi kuleka thatha umuntu wakho mfethu. hayi ngithathe baba ngupha yena sengi-right ngayo Futhi ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho ukuthi ufike kodwa ke iqiniso liphumile. Ngiyabonga kakhulu. Hayi inkinga. Mboka lapha ekhaya nizibonelile nani ukuthi kuhambe kanjani? Kunamanga amaningi, iqiniso alikho. And mina bengithi khona uthando oluningi okudlula ezinye izinto zonke. But ngiyabona ukuthi ngeke is not make sure. Mekuthi uyazibona ukuthi awukho ready for a relationship. Hlala ube single. Akekho umuntu obulawayo adutshulele ukuthi usingle. Ayekho umuntu oboshwayo ayejela aboshelwe ukuthi usingle. Mekuthi uyabona ukuthi akuhlangani kona. Hlala ube wedwa ngelinda ngiyohlangana kunokuthi ungangena kwi relationship uzibone ukuthi awukho ready, awukho right, usanenhliziyo ephukile yala uphuma khona kwakahili uyobulala enye inhliziyo yomunye umuntu asikho isidingo. Ayekho umuntu ophiwa imillion ngokuthi u relationship. Mekuthi akuhlangani ungaphoqi.
ungabulala inhliziyo yomunye umuntu, asikho isidingo. Ngiyacela ungakhohlwa ususubscribe, like, ushare, mina ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.